Yazi cabanga ngicabangani manje. Yeah. Ngicabanga kuya kanyama mumbiu, kanyama mbao, nyima mbiu. Kimije meshawu. Mfowethu, abantu besimame baseMalawi ukubabona laba abazi Abani yabona laba Mozambique. Hayi, bakhona. Bangapha. Ngisho laba basonta Cha, eh. ama-Muslim. Ya, Ah. ya. Sengisho nje. Yes. Wish. Ibakhona ngoba ba everywhere nala South Africa bakhona. Yabona. Futhi bahlala ngakhona ngapha. Mina bafo ngicabanga ukuya khona manje. Ngithola oyedwa wakhona. Animazi. Yeah. Ya, elokhu ethi nyama mbiu, Unyama mbawu. nyama mbawu. Adumile la TikTok. Adumile la TikTok. Mazi, ngeke futhi nize nimazi. Gcina kubona isithende ngephutha. Nakhona makukhonyulwe phambi. Na kabuhlungu. Hlungu, fana namasokisi, awuliboni nje ithende. Akuboni lutho. Ubona nje ukuthi ya kabi leli muntu. Hayi mina ngibona ukuthi kungcono bafo ngoba manje yabona mawuthi unomuntu wena onesketi esingenhla kwamadolo. Usagqoka iciphi. Usenkingeni lo muntu uya-advertise ngama-ads lawo. Yeah. Lo muntu uya-advertise, lo muntu online lo. Yeah. Alo muntu ukuthi umenze njani? Ukuthi uthi uyamkhipha. Yeah. Mhlawumbe sodla kude babe sidle sodle Cape Town. Yeah. Noma ufika lapho Cape Town babe umcheckele amasonto. Babe umcheckele amasonto la. Yeah. Esathi aphuma acheck uvala isicapha. 1 1 2 2 3. Yes sir. 3. Oh ngaqondisa. Oh, 3. ngibuyise. Akho. 3 4. Yeah. Uzongena phansi kuthiwa into ethi umhumele lapho mawusuze. Thoneli. Shiye kanjalo. La kubhale khona Johannesburg 1500 kilometers. 1560 bani kilometers. Bese uthi khipha isimkade efonini yanqum amazinyo. Uhlafuna uzofika eBenoni. Yeah, mawufika eBenoni uyichile edustbin nomshanga iphoyisa emehlweni. Ngase Benoni. Suke lapho. Yeah. Kanjalo. Ukhohle. Suke emqashweni ufike lapho ushintshe impahla. Yeah, ushintshe uhlala kwenye Yeah, indawo. mawukathi uhlala le eKrugersdorp, ushintshe hamba uhlale eVosloorus. Yeah, ngoba lo Yini muntu lona uyadayisa, akayodayisa le. Hamba ukudayisela le, udayila. Hamba Yes, ulanda yes. unyama mambiwa wakho uhlale. Hambe uthatha Unyama mambiwa. uvula le nto abayenza kanye lapha emshadweni ukuvula Veil. iveil, ukuvula iveil. Mina ngiyivula every day. Every day. Ngiyalinyama mbiwa wangu. Unyama mambiwa wakho. Ngithi ngiyembule. Bese ngenze njalo ngikhisi. Isiphinde. Mangiqeda ngiyavala, ngijikela ngalana emuva, inyama mumbiwa. Nyama mambiwa. Nyama mbawu emuva. Angizwa kazi. Okay kazi, thank you. Inyama mbawu ngaphansi. Ngizongitshela. Nayo. Yazo. Inyama mambiwa ngaphansi. Inyama mbiwa, nyama mbiwa. Hawu nyama mbiwa ngaphansi ngaphezulu. Wala nedelela ya. Azudelela. Azigqoki lezi zinto lezi. Amaxhosa ke delela agqoke. Zonke lezi zinto azigqoki lezi zinto lezi. Gqoki. Usho umuntu ethi mina ngumfazi womuntu ufake i-ring kodwa ufake manje Icebe. icebe. Icebe zamadolo. Yini leyo nto leyo? Indoda. Ufuna siboneni kukabani? Hayi. Azi ngabani lo? Nyama mbiwa. Nyama mbiwa. Nyama mbawu. Nyama mbiwa. Le nto eniyifunayo ngamane siyoyinikeza unyama mbiwa. Yabona manje sifuna unyama mbiwa make nje. Inyama mbiwa. Siyokhotha unyama mbiwa, ngikhothe into engiyaziyo ukuthi ayibonwa muntu. Hey, Noma ngiyikhotha yeya inyama mbiwa. Inyama mbiwa. nyama Inyama mbawu. Mbiwa. nyama Mbiwa. Inyama mbawu. Inyama mbiwa.